ngicela ninginikeze usiba ngifuna ukuloba inkondlo engafundeki. Ngizwa kuthiwa bangasekho ngamadimoni kwenzeka kanjani lokho? Mina vele bantu abamnyama niyangicaka futhi nina ningamaphiciphici nyanisi. Ukuzala kanjani umuntu kusasameselela ujika umbize ngedimoni? Hayi, nina ningamaphiciphici nyanisi. Mina vele niyangicaka kwenzeka kanjani usebenzisa isibongo sabokhokho omkhulu labo uthi ngamadimoni namhlanje? Kwenzeka kanjani ungasebenzisi isibongo sompristi ngoba wena ukholelwa kumpristi? Hey, mina ngivumeleni ngikhulume vele. Asibuye kunayenja namhlanje yaphela inja kwenzakalani? Bayahamba ontanga amathuna agcwele intsha yodwa kukhale enyonini ezweni. Nina vele mina niyangicaka abantu abamnyama futhi ningivisa isihlungu. Kodwa ngisole, laba nabazali bethu behlala besifungela njalo bathi sala kutshelwa sibona ngomopo. Mina zanke ngiwubone lowo mopo nalinye ilanga. Thina sicalekisiwe impela emhlabeni. Lo mntwana omlahlile engenagama engenasono. Mhla kobizwa amagama ingane iyolinda kuze kube ngoba wena uyilahlile ingenacala. Kodwa kuthiwa ukukhuluma kwaqeda ushukela, ake ngithule kodwa ngizochubeka ngiyilobe